Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, Africa the continent of God, the blessed continent. Yonke into yavela kule continent yonke. Bengafika nje bedlale ngathi, bengadlala nje ngathi bawushintsha umlando bebhale ngoba bona bafika neskill sokubhala. Kodwa sekuyavela manje, seliyavela iqiniso ukuthi yonke into ivela la. Le continent. Angizokusho lutho bafowethu nodadewethu, ningixolele bakithi ngokudla idatha leni. Ngiyacela silidle leli datha namhlanje. Akukuningi angizokusho, ngizosho kodwa. Kukodwa nje phela ukuthi ngizobonga. Namhlanje nginomuzwa wokubonga. Yabona namhlanje nginomuzwa wokubonga. Umuzwa wokubonga obheke kuNkulunkulu, umdali wezinto zonke ezikhona ngaphansi komthunzi welanga. Lapho ethi khona uNkulunkulu asidale umuntu ngomfanekiso wethu. uNkulunkulu wakhuluma enye inkulumo. Wathi asidale umuntu ngomfanekiso wethu. Kwahamba wazoletha indodana yakhe wathi ufuna ukuthi izofela izono zethu. Yafa yavuka ngosuku lwesithathu. Kodwa uma uyithatha uyihlaziya ngoba wonke umuntu uzoyihlaziyela ngendlela yakhe. Uma ehlaselwa uJesu hayibo angangena emandleni hawo. uJesu hayibo sekuzethu sewumfundisi ukuphelelwa idoho sekumenze wafuna umfundisi phela kunjalo la emhlabeni. Cha, uJesu waze eli ukuthi igenge yakhe izomdayisa. Lalela, uJesu wazi eli ukuthi leli ibutho leli ahamba nalo lizomdayisa. Omunye wazamtshela wakwathi behleli nje wathi omunye phakathi kwenu. Yabo? uJesu wazi eli kufika izinsuku la khona uJesu ezobethelwa. uJesu bazi ukuthi vele uJesu mayifika into yokuqala wayivelazi ukuthi yena uzofeza iphupho likaBaba wakhe. Kodwa ngokuthi sasehlaleni abantu sebehlaleni naye sebecabanga ukuthi hayi uyiqembu labo kufuna ukuthi manje nabazali bakhe bacabanga ukuthi ingane nje yabo enormal kanti kwangona ingane enormal kwakuyingane nje engazuthi nawo abnormal. Uyabona? Kodwa ngifuna ukuveza ukuthi wakwazi eli ukuthi bazomdayisa. Kodwa futhi akusuka ngekhanda lakhe ukuthi into owayeyizele kwakuyini mission kaBaba wakhe. Kuthe mayesehlukunyezwa eshawa kwenziwa yonke lento lenesitshelwayo neBhayibhelini wayofa. Lento ithini ke kuthina? Ithi ubuhlungu obuzwayo, ukucindezeleka okuzwayo, nokubonile kuza ubona ukuthi uyazingelwa, kusuke kwandulela injabulo zoba nayo. Nansi ngiyafuna ukisho. Ubuhlungu osuke ubuzwa ngaleso sikhathi. Kodwa mawunalo ithemba. Kodwa futhi mawuready, mawuhlela ulindele, kuzobe kwandulela injabulo ezayo. Kuthe makushona umfowethu engimelamayo ngo-1995 mayishona umfowethu wayehambe wayosebenza eGoli. Kodwa ngangifunda ngaleso sikhathi ngangifunda ngase ngiqalile ukusebenza. Ngase ngiqalile ngo-90 phela ngiqala ukusebenza ngo-93. mayishona mayibuya ezongcwatshwa ekhaya kade ngathi engasasebenzi. Mayizongcwatshwa ngikhumbula ukuthi ezimpahleni zami ngakhipha ibrand note. Ngangithanda ama-brand note phela ngalesa sikhathi yakhumbula. Ngangigqoka i-brand note, ngigqoka i-high tech. Yabo lamateki lana ngathi ama-brown i-high tech. Ngangigqoka i-high tech ngalesa sikhathi. Nami ngiseyijonga ngizozala bonke labo lokhuza. Bona laba sebezidorize ngibezala ngumuntu we-high tech. Yabo. Kodwa
kwathi kubhlungu kushona kwamfowethu into eyangijabulisa ngajabuliswa into ngayikhuluma noma wami leyo nto wayesekhona losikhathi into eyangijabulisa ukuthi ezimpahleni zakhe umfowethu sabona ingekho impahla angafuni ayigqoke ngakhipha ibrandwood yami engangiyithanda yayintsha ngathi umfowethu ngifuna ahambe egqoke leli bhlokwe kimina kwathi ubhlungu kwakukhona kodwa nganginalo ithemba lokuthi umfowethu mayihamba njengoba ikhala kithi lalingakheki ngaleya ndlela kunezisindo ngithi khona into ezokwenzeka khona inhlansi mayise efikile ngale makuthi khona ingale mhlambe khona amaketango azowaqashula mhlambe kunezibopho namafindo azowaqaqa kwakwingqondo yami nje ngizama ukuthi ma kunobuhlungu okuvelayo ikusuke ithi into kwandulela ukukhanya kwabanye kuthatha isikhathi kwabanye igcina ngavelanga impela lokhu kubuhlungu yikho ngithi mina ngizobonga namhlanje kuphela angazi ngibonga uNkulunkulu ngiyambonga uNkulunkulu angazi ngizobonga nje uNkulunkulu ngeke ngathatha isikhathi angijwayele ngithatha isikhathi izolo ngavele ngaye enkonzweni ngithathwe yilo omncane lo othanda ukuthi siyodlala kakhulu noma wakhe ngathi ake siye enkonzweni nathi badaya sambe seMount Clare lapha eMaromeni hambe sayisontweni lapha bengizodumisa nje uNkulunkulu ngihlalele ekhoneni lami ngibonga uNkulunkulu yabo nje namanje lokungiqalila ngisho lutho ngithi ukubonga uNkulunkulu ngifika ngahlala nje esontweni ngabonga uNkulunkulu mina ngisayoni mina abanye bazothi ngiNazaretha abanye bazongikhoma ngisayoni mina ukuthi mangingena enkonzweni ngena noma ngiphi inkonzo namhlanje phindile futhi ngaya le inkonzweni emfundisi uMpungazi lade kushumayela khona ubhuti omdala afika ngahlala sobonga nje uNkulunkulu udumisa uNkulunkulu mina kuNkulunkulu khona yonke indawo mawufika le ebuhleni ngiveke ngene khona ngihlale khona ngoba makhulunywa nje uNkulunkulu ngizothi ngiyabonga ngibonga uNkulunkulu ngibonge abantu base-Afrika ngibonge abantu base-South Africa ngibonge wonke umuntu ongisupportile ngibonge i-Department of Transport ngibonge ubuholi kaMthombeni ngiyabonga nje ngiyabonga akaze ngibone into enje uyazi ukuthi le platform lo Facebook wethu masosebenzisa sizama siphethe nanti ibhakede nanti siyosiza abantu sithi umuntu mayike wafika kule platform kusuke impilo yakhe sizoshintsha kade sibabona abantu impilo zabo zishintsha sibanikeze nje interview abona impilo yomuntu yashintsha abanye befaka ebhaketeni bethi hayi leli bhakede linesibusiso nenhla azazi thina sife senza into esicabanga ukuthi uNkulunkulu uyayijabulela bengiqala mina ukubona iplatform isiza mina bengaze ngibone phela lonto yangisiza iplatform yasiza mina abantu engibasebenzelayo bavele basiza mina phela ukuthatha idatha lakho ungene kulo live ulalela ukuthi ngithini usiza mina ukhuphula izinamba lezi inamba yizona ezingisizile uNkulunkulu into wayidala wadala ukukhanya wadala ubumnyama kodwa wasema ngokuthi ubumnyama ngeke ubusithe ukukhanya uyabona ukukhanya ubumnyama kungagiya ngesikhathi sakho kufuna ukudedela kugiye mase kugiyile ubumnyama ufuna ukubalele ukuthi I'm counting kuzofika isikhathi sokukhanya ukukhanya kuyakwehlula ubumnyama ile nto enzeke empilweni yami akaze ngibone into enje akaze ngibone into enje ukuthi kuthi ito ulibona angithi ku TV bakithi madoda uyabona ku TV mase kuphela uzalo wokuphela igeneration anomse khona ne life of bold and beautiful yini lokhu isho ilokhu ke life and bold and beautiful konke lokho uma sekuphela kukhuphuka amagama akhuphuka amagama maye khuphuka amagama uyabona mawukade ungabonakalanga ensimini
u-actor mawungabonakalanga uyi-starring usuke kulaba abanye. Uma ungabonakalanga laba abanye uzovela mase khuphuka amagama. Uyabona uma ungavela amagama ekhuphuka. Hayi baba. Hey, amagama ethenyuka. Ungaveli enyuka amagama. Hey. Lalela. Ethi enyuka amagama ungaveli. Bevele ushintshe ukhuluma, ushintshe same time. Kodwa hayi kulungile uzobamba ngapha. Akuvamisile. So yilokho engizokubonga ukuthi uNkulunkulu uyasebenza wenza imfihla kolimi. Kodwa angikhohliwe khona inkulumo engeke ngayikhuluma izolo ukuthi hey bafowethu nodadewethu ezingane ezisencane. Hey bafowethu lalelani. Hamba esikoleni ufunde ugogode. Mawusufundile uzosebenza ube neexperience. Kodwa khona lento ekuthiwa uLady Luck. uLady Luck uyamdinga. uLady Luck ke uyakwazi ukumkhanda, uyakwazi ukumcinga. Asibacingi ogogo, asibacingi omama, asibacingi obaba, sibacingi abantu abakhubazekile, sibacingi sifike sibasize, umsize ngenhliziyo yakho yonke. Ufuna ukumkhalisa, umkhami isibusiso, asikhiphe isibusiso. Kuthi ngekhathi nje mina ngizokutshela mina emsebenzini ebengwenza nengiwenza ngapha manje eceleni. Yabona nje traffic. Mina umsebenzi engiwenza lalela. Mina ngasebenza ngaba yisosha ngiphuma emasosheni. Mhlambe mangiqede emasosheni nakhona kwaphela inkontract kodwa go home. Ngaba yiphoyisa kwaMetro, kwaku City Police, sebenza iminyaka u17. Lento ngiyayazi ngiyayithanda. Lento yesiphoyisa. Kodwa kwafika isikhathi ukuthi sekufuneka. Kodwa i-road safety ilapha engaqala khona. I-road safety is my lifestyle. I live road safety. Ngayazi. Ngathi ngiyazi ngabuye ngengeza ngokuthi ngaba nomsebenzi. Ngoba ngihlale ngino plan B ke mina isidalo nje. Plan B angikwazi ukuhlala ngenawo plan B. Isidalo sami nje. Hayi ke uNkulunkulu kwangipha lokho i-comfort zone njakazi kubo makhelwana. Ngayigcina i-comfort zone ngiyisosha. Ngoba lapho sasivalelekile laphana udla ngecommand. Yabona uma udla ngecommand ngeke uzwenze lutho ngoba udla ngecommand and namafoni ayingakabi khona lezo sikhathi sisebenza. Yikho lokungathi mangixoshwa ngathi ngiyadunyelwa nje. Kwaba ngathi ukuduma uPotiyana ila ngabona khona ukuthi uPotiyana useduze nekhanda, useduze nendlebe. Ngoba uvele kudumela endlebeni mawuphelele umsebenzi. Khona into ngathi zizihlo nona. Ngagcina lapho ngikudunyelwa uPotiyana ngoba ngangenawo plan B. Hayi emva kwalokho ngathi ngiqala nje kwa City Police 2001 ngaqala khona ngathi ngiqala plan B. Ngaqala 2001 kade ngiqashwe ngo96. Qala uplan B ngahamba nawo kuzobe namhlanje. Uplan B ngihleli nginawo. Ngiyaqashwa la ngenza umsebenzi ngibe ngapha eceleni ngibuka ukuthi yina ngingayenza ezobe isondelene nento engiyenzayo ukuze ngingaxabani kakhulu. Ngathi ukuthi ngifuna ukwenza izinto zami mfla ngishone le ngibheka la. Ngizama ukuthi uNkulunkulu ngiyambonga ngalokho ukuthi vele ngasebenza emaphoyiseni ngaba neexperience 17 years. Into ephinde yenza ngathi imigwaqo ngiyazi kangcono kube ukuthi ngaba nomsebenzi wama-abnormal. Lama truck la athola amaduka abomvu benginemoto ngingakawi ngoba kade ngangiwa benginemoto ezu18 noma 22 noma 18 angisazi benginemoto eziningi. Ngisebenza lo msebenzi ngisuka eHarbor eThekwini, ngisuka eHarbor eRichards Bay, ngihambe ngiye eGoli, ngihambe ngiye eLimpopo, ngihambe ngiye eZimbabwe, ngihambe ngiye eZambia. Umsebenzi wami uhamba kanjalo. iZambia kakhulu besisebenza. Yiyo ke lento enginike experience nokwazi kahle indaba zemigwaqo ngoba lemigwaqo bengihamba ngayo. Mangingahambi ngo-A route, u-A route kuzoba u-N3 noma u-N1 noma u-N2 noma u-N4. u-A route, u-B route ilama route angemuva R102, R103, R104. Yabona lama route lawo ongakwazi ukusuka eGoli eThekwini hamba ngo-N3 straight. Might the B route kusho ukuthi uzohamba ukuye eGoli uphume hamba eThekwini ufuna ushane embumbulu lesiphingo ushone le kofolweni ukhuphuke ngahamba uyoshona eMaritzburg mawufika eMaritzburg ucross eGreytown. Uyabona leyo mgwaqo lehamba ngemuva. Ikhona ke okungenze ngaba yile nto ubona imigwaqo ngathi ngiyayazi
ngiyazi ngoba bengihamba umsebenzi wami ubungihambisa kanjani ngibe naleyo nhlanhla ngase ngithi ke ngo2015 futhi ngase ngihamba ngeTUT ngiyofunda sengiyofunda ngenza iBTech ye-road safety ngiyethinta nje indaba ye-road safety ngafunda ngayazi so into yami ngiyayazi ngase ngiphinde futhi ke ukwakha izaga nezisho khona uprofessor bani awungikhumbuze ngane yami uprofessor bani lothe umuntu ubani the seasoned professor uprofessor othi Nxumalo othi ya nangu professor ongicobile wangivuma khona into ngifuna ubona ukuthi nginayo endla ulokhu uzakayiphathanga awunansi okay professor othi Nxumalo the seasoned professor othi Nxumalo my mentor uthi mangibhala lencwadi incwadi yami ebhala uthi iqaphe eqolo njengonwabo lencwadi le eye road safety lencwadi ngasethi incwadi sengihlala eGoli lencwadi le eye road safety lencwadi ibhalwe yimina la kunezisho izaga wasethi ke uprofessor sasese UKZN kwakukhona nabaqashi bami la ngisuke khona ukunyuka kwamagama la ngavela khona amagama enyuka wathi uprofessor othi Nxumalo umsweli uphakathi kwabantu abawu3 angazi noma la KZN abantu abawu3 ababhale izisho nezaga ezintsha ngempumelelo kubantu abathuthukisa ulimi ngikubantu abawu3 ababhale ngaleso sikhathi angazi kwakuyimuphi unyaka sisilapha eUKZN bazokhumbula babekhona sise UKZN wakumenshina lokho kugcwele kuthe shaye eholo wathi kubantu ababhale izisho nezaga ngendlela empumelelo siphathwa abantu abawu3 wathi futhi lo wesithathu kunodatshana wathi kodwa sibabili kule ncwadi le yabona le ncwadi le ikhuluma isusa i-road safety ngisini i-traffic report uyibuyisa ezulwini njoba izaga mangizisho mangithi nje lana kubhathi uyithendele kuthalaziso umlo nkulumo uzoyificala ichaziwe la ukuthi ngisho ukuthini mayithi ibululu livele ngomhlubulo esidindini yahlakazeka mhlawumbe yamadoda ilapha leyo nto le ibhaliwe la qabululu wamaketa ngobupha no stop and go yaxamala DLP hey yamgcoba uThembi chefe ile kule ncwadi ngiwumuntu oqala ke South Africa la eSouth Africa ukubhala incwadi ye-road safety ngesizulu le ebhalwe ngesizulu maye khona nkosi yami kubabhala bakhona hayi ngavela khona omunye kuze kuvele njalo ukuthi ngunumber 3 khona omunye wababhali esinye seyifundiswa lapha esathi lolu limi engilusebenzisayo lucishe manje ludukisa izingane lento uthi ihlabeni amalunda izingane mawuthi uyayibuza vele ekhuluma ukuthi ihlabeni amalunda wathi manje sithathe kuphi satho kwamsweli noma lokho abakubhalayo bona ngoba balapha abanekomiti labo wathi uprofessor waphendula nje wathi umsweli ungomunye wabantu ababhale izaga nezisho ngolimi lwesintu ngokuyimpumelelo angafiki ukuthi kubantu ababhala ulimi sobe silikhuluma udaba lwabo ngisakhuluma ukuthi nansi lencwadi into engenza ukuthi ngikwazi ukubhala lencwadi ngisebenzisa isiZulu esikhona sisebenzisa amaciko akhona sithathe olimini lwawo silihlanganise sithathe abantu ngoba enye into esukusuyenzeka yangathi manje izoba yiphutha sobe sikhuluma udaba lwayo abantu abafundile abanama PhD abangodokotela abangobani isikhona lento yokuthi uthatha umuntu ukufunda bese kuhlanganisa nokuthi mhlawumbe uyiciko ayihambi kanjalo ukuba yiciko into ezimele engathathi ihlangothi independent ukuthi ufundile ukufunda kwakho kuzimele akwenzi ukuthi ungaba yiciko ngoba umuntu ongaba yiciko uyabona nje imbongi akudingi ukuthi uzobe ne-PhD ukuze ube imbongi uyiciko nje uyabona inyosi akudingi ukuthi uzobe ne-PhD so ngiyafisa futhi le ukuthi sithi masikhuluma ngelinyanga ke sibheke kahle ngoba sekuvele kwakhandwa ithimba labantu abafundile kwaba yibona abazosikhandela ini amagama kanti into ebimqoka bekuwukuthi
asibathathe laba abantu abangafundile abazwakala ukuthi bebe negroup yabo lapha thina esifundile sife solalela bese sibuka ukuthi sihlengahlengisa kanjani sikhiphe into esolid. Yikho lokho sekunenkinga ukuthi amagama akhandwayo amasha ayachaza ama sentence maye khona ongithe uyabona amagama they are very few amagama uthi ukuthi igama lisolid afana noba uThokozane nene amile nje uzothi ingculaza imi lana esinawo manje ayachaza uthi ithini lento le ayachaza lamagama kanti mawakhe igama awucha kodwa kuyabonakala ukuthi akhiwe abantu abafundile hayi abantu abangamaciko. Ukukhanda amagama kudinga iciko akudinga umuntu ofundile bese uthi umuntu ofundile usezohlaziya ukuthi lakhiwe kanjani lifakwe inani okwakhe lokho. Abengekho lapha emagameni Nkosi yami bengekho kodwa sekuyangenza ukuthi ngidlule ngoba ile ncwadi le engenza ukuthi ngicishe kodwa ke asikho lapho ukuthi amagama akhiwa kanjani. So bese sixoxa lolo daba ukuthi bafowethu nodadewethu nina enilapha phezulu enakha ini amagama yini le akha omunye ufuna ukubona nje ukuthi yini lebhalwe la nakha. Uyabona amagama sikhuluma ngamagama azochazwa hayi ukani igama eli sentence yabo khona yini kuthiwa angazini ikhona leli gama leli bengilifuna liyabaleka nanti libaleka khona igama engifuna ukuchaza ngalo ukuthi amagama ngeke sithi sinamagama sisho kunokunye nje mhlambe ke engisakhumbula futhi ukuthi abantu bafundile bakithi ukufunda amagama kunamagama okuhlonipha isidalo izulu nje siyahlonipha ngike ngibuke kube buhlungu kulume emzimbeni uthola ukuthi makhulunywa kuthiwa hayi kufanele inkulumo siyibeke uyabona makhulunywa nje kwenza abantu abafundile learned friends educated ayokhuluma eradioweni athi umuntu ezokhuluma ngesitho sangasese somuntu wesilisa bavele besithi gankra ngegama kuvele kuluma uthi usibe ukhulumelani kanjena kuthiwa hayi manje kufuna ukuthi kubekwe kanje bese uthi ke the very same sitho somuntu wesifazane mawuthi akasikankaza ngeke asikankaza niyayazi lento engikhuluma ngayo angazi ukuthi isukaphi ayikho mina ngiyantshela ayikho leyo amagama ezulu ahlonipha izulu nje siyahlonipha yikho kunegama elithi indlela inyathuko umfula emnathweni umnatho uyabona amagama ezulu ahlonipha uzwa abantu abafundile bezothi hayi kwenzeka ingozi kwafa abantu hawu kuthiwa manje umuntu maye eshone engozini emgwaqo kuthiwa ufile okay ake sibambeke lo file lo ake ngifike mina njenge traffic anchor njenge traffic reporter ngizobika kini ukuthi sekufa umfowenu lapha ubaba la ekhaya usefile lapha engozini how would you feel ke uzozizwa unjani ayikho into enjalo asingayikhuluma into engekho bafowethu uyawanje mangalona iciko sikuza ukukhuluma mawuyiciko iyisoka angithi isisoka sivela lapho inkulumo uyibeka kanjalo uyabona inkulumo uyibeka kanjani mawubuka intombi uyibuke intombi usho amagama amnandi ukuthi intombi uyibona engazi ukuthi isitho sayo engathi singahamba emagcekeni akini uyabona isitho sayo engazi ukuthi ngahamba intombazana ehamba ngezitho ayikho umuntu ohamba ngezitho kodwa kusuke sikwindaba yani yeso mangibuka ubuso bakho ngibuka amehlo akho achachambile ngathi indlela yomendo uyabona inkulumo enjalo ekhulunywayo hayi ukuthi ufika uthi entombazaneni umuntu wesifazane ngiyakuthanda bese kuyama isisoka sasinjalo kodwa ke bengekho lapho ukuthi ngingeniswe nje ezinye zezinto esikhuluma ukuthi lento lamagama achaza angazi ukuthi bathini uma bekhuluma ngearchitect khona igama balishilo angazi umqophi umdwebi sakhiwo yes khona igama angazi architect kuthiwa umdwebi ngathi kubathi umdwebi sakhiwo hayi kahle nibafuthi musanudlala ngathi musani bazalwane uyabona nje umuntu wearchitect mhlambe mangathi amagama wasekho bese wathi umqophi phela uyaqopha kuphela sime how is sentence
umdwebi, khoma, sakhiwo. Ikhona ya ngicabanga ikhona igama enjalo engilibonile ngathi hayi maningana ke kodwa ke mase sizokhuluma leyo topic ngizofika sizowakhuluma kahle ukuthi hayi bafethu no asingadlali ngabantu asingayikhuluma into engekho. Uma ungakwazi ukwakha amagama phuma yenyula hlala lapha ubukele. Uyabona insizwa kuneinsizwa yabo nje ungizwe emthuni engaba noma yini ungizwe kodwa ungizwe wakwazi ukuhlanganisa ithimba labantu babesebenza neinsizwe ezithize nezintombi ezithize ekhandina amagama. Uyabona nje ungizwe wafika nothi ngigabisela ngezithende eshuthi sengiyahamba. Uyabona ngihla ngobona nje isicabucabu sengiyahamba. Ungizwe neteam yakhe. So hlanganisa amaciko wahlanganisa no Leonard Friend uzobona kodwa lento yenziwa ukuthi kwakhiwe iqeqebana labantu ezobekwa lapha kuthiwa ngoba bafundile sebekwazi ukukhanda amagama iyasilimaza kodwa bengekho ke lapho bengisekutheni lana incwadi hey ngizowenza ku live bese siyabuka ukuthi ke siyenza kanjani lento.